akuhlale kube namakhosi angazali uma bephuma kaZulu uthi umlando esiwuthola baphuma babheke emampondweni baphuma babheke emampondweni kancane nje ba noma ke ngingezukhuba kakhulu lapho kodwa nje engikwaziyo ukuthi umlando baphuma babheke emampondweni bahamba nje baya lapha emampondweni inhliziyo sezibuhlungu ukuthi awusikhishiwe lapha KwaZulu sikhishiwe lapha kaZulu angabeke njengoba sesiphuma kanjena njena kuzosale kubuswa kanjani umlando uthi ke bafike emampondweni noma ngingazi ukuthi bafikela kwiphi indawo emampondweni bafike babeka amadlangala ke lapho kwakhiwa ngokwakha lapho kwabe kwasuka izimpi futhi nakhona emampondweni kwakhona manje ukukhathazeka ukuthi hayi engathi kungcono indawo sibhekele endaweni esiqhamuka ngakuzona ngakaZulu ngoba kanti nala selikhulu udumo lwempi khona la emampondweni base beyahlehla ke uma ke sithola umlando sithola ukuthi umlando wabo wokuhlehla bahlehla baya kwakha eMgungundlovu eGreat Town eGreat Town eGreat Town lana uma sebakhile sekukhona ukuthi ke manje ke njengoba sebesukele bayale babuya bayale sebela eGreat Town manje na yilapho ke igama elithi baqala ukubonana isizwe sakaZuma saqala ukubonana nabelungu eMgungundlovu la beqala ukubona abelungu eMgungundlovu bababona nje abelungu umlando uthi baqatshaniswa amanzi abelungu babona amanzi engcolile nabantu babona amanzi engcolile akwaziyo nabantu bathi angcoliswa yini nabelungu bathi angcoliswa yini lamanzi kusho ukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi ke baze babonana hawu amadoda singazi ukuthi ukukhuluma babezwana kanjani ngoba phela abakaZulu kwakwabezulu abelungu babengabazi amadoda nibekwa yini la nalabo bathi nibekwa yini la ijamelane ngamehlo ke manje iziqhu zamehlo ukuthi nifunani la nalabo bathi nifunani base Great Town sebehlangana eMgungundlovu nifunani la nabanye bathi nifunani la hayi ke kubonakaliseka ukuthi ke uzoswela ogadlayo uthi kumlando kwaqhamuka indoda yomlungu eyayikhuluma isiZulu eyavele yababuzisisa kahle ukuthi madoda uma nithi njengoba nilana nje niqhamuka kusiphi isizwe bathi thina siyisizwe samanqamalala isizwe samanqamalala esiqhamukaphi cha esidabuka kaZulu cha ke niyabona ke njengoba niyisizwe samanqamalala nje nina isidabuka kaZulu
ngoko kuzinza nzinzephi eGreat Town suka liniphelela ngoba indawo yabelungu suka nje niphele hayi ke ihlakazekeke lapho ke ziloku ke izimpi ke zilwa ngala nangala umlando ke nginawo mina uthi besazenzile eGreat Town noma ngingezukwazi kahle ukuthi uMatomela washona abeseshona uMatomela khona emgungundlova abeseshona uMatomela uMatomela sorry kancane baba uMatomela ukhothama nje amakhosikazi wesenawo wesezele kanjani wesenawo ngokuzwa noma singazi ukuthi kwamakhosikazi obani abangabani kodwa wesenawo amakhosikazi ngoba ukushona kwakhe unkosikazi wakhe omkhulu uMamkhisi lo uqala okuyena owazala umshuluzi madoda nabanye ke bakhona ke abazala uLigaju nginamathela la ke ekutheni ke uma seshonile ke lo Matomela isizwe sesibambelela kumsholozi okuyena esingathi uyinkosana kaMatomela umsholozi ke wena osowuzohola isizwe ngoba ikhanda seliphukile asiholeke isizwe ke umsholozi ngesikhathi kumsholozi ehola isizwe kwakule kuba nezempilo bathi isizwe esasinamandla kakhulu ezimpini samabovu ngaphesheya kothukela esamabovu ngaphesheya kothukela isizwe ababejwayele ukuthi sibaphathe kabuhlungwana okuzothi ke kuleso sikhathi ke manje ke behlezi kabuhlungu nalesizwe samabovu wayesenabafowabo bomsholozi umfowabo engimaziyo uMancengeza kanye nenkosi uLigaju nabanye ke bebaningi okwathi umsholozi umayebona ukuthi isizwe samabovu sithanda ukuba namandla wayesebuthi indlu yonke yakwabo waphunga ukuthi madoda niyawabona yini ukuthi amabovu asiphatha kabuhlungu okungagcina siwelwe ingozi yokuba silahlekelwe inkosi yethu uLigaju uyena owaba inkosi egqamile ukubutha into ekuthiwa nje uZuma yonke ibe ngaphansi kwakhe uLigaju bese bethi akathathwe lo Ligaju ayofihlwa
akube nabantu abazohamba naye manje bayomfihla sibalekele lezi zinto ezileziqhamuka kungathi phela uma silahleke lo gatshu kobe phela kuphelile ngamanqamalala yeah kusho isigodlo sikamsholozi kuze kusho isigodlo sikamsholozi uma singalahlekelwa uligatshu ubukhosi buthina kuphelile yeah athathweke uligatshu ayofihlwa owaba ingcenye yalowo fihlwa kwaba uMangcengeza yeah wayofihlwa kuphi eMgungundlovu babe ngaseMgungundlovu yeah yeah ngesikhathi ke ebusa ke manje ke umsholozi lapha eGate Town yeah athi amabovu mayebona ukuthi umsholozi lo unempe enkulu phela yeah bese bethi ayikhona asambe sompimba manje kaZulu sekubusa abani ke sekubusa uDingana oh okay yeah sebefika amabovu lapha kuDingana asedlwedini amabomvu baba ayeholo ubani kokubani inkosi yawo angikwazi umntanami ukuthi inkosi yawo bani abakwabani ababelaphana izizwe ezazikhona kumabomvu kumabutho ngeke futhi umntanami lapho ngokuchaze kahle lokho okay yeah hayi base aseyombika ke amabomvu asichase yahamba akaseyakudingana asethi wenkosi wesilosikandaba uyazi ukuthi umsholozi usathukuthele kabi ukuthi wena